selokhu kubonakale umlenze ongekho emthethweni. Sengichazile ngiyichaze kaningi le ndaba omlenze. Le nto omlenze ngeke ngiloko ngiyiphinda ngichaza yabo ngoba igcina isiyehlisa isithunzi sobudlelwane babo nomntakwethu. Angeke ngihambe ngixolisele yonke imlenze engingayazi. Njengoba mina into engiyixolisele laphana yokuthi uma kubhebi kufike ngokungazuthi sekukhona into egwenqa engiyenzayo ngiyaxolisa. Kodwa ngeke ngilokhu manje ke sefuna ngiyihudule phansi ke manje ngihambe ngixolisa ke angiwazi umlenze. Umnikazi womlenze angimazi. Namanje uma ungathi kimi asambe siyobheka ukuthi ubani angazi ngisho igama la. Manje ngizohambe ngixolisa ngathi ngifebile ngingafebile. Manje amalobolo siyawathumela ngoFebruary. No kimina akungaye kangako umthandeni. Kimina kungengoma emnandi. Noma ngabe kabani mangabe kuyingoma nje emnandi futhi umuntu abonayo ukuthi iya deserve ukuthi ihlukanise unyaka kulokhu ke kube ekamthandeni. So and ezinye zezinto engithi mina sengimbuke kaningi ngilandela kakhulukazi mawusuka kwiParis uzofika manje kule ntozane ufika kwiGucci uyaqaphela mnethu ukuthi wenze kahle kakhulu okuyezinye zezinto lezo ezangenza ngathi ngingathokoza uma ingoma ingasihlukanisa unyaka. But ngaphezulu kwakho konke lokho mfethu mina ngifuna ukuthi ngijabulela kakhulu ingane emnyama. Ingane yasemakhaya eqwaqweni nje ihlahleni emaqeleni. And kuyangithokozisa ukubona umthandeni ewasemakhaya nabafethu bonke abanye befika esigabeni sokuphakamisa ibrand yabo izikunikeze abantu abaningi njengalabantu esibala. Mina okwami mfethu ukujabulela ingane emnyama because for isikhathi eside ingane emnyama ilokhu ilandela ngamuva kwizinto esithi zihamba phambili. So kuyangithokozisa nje mfethu kuba ingxenye yomcimbi omkhulu kangaka nokuzocelebrate nje yonke impumelelo ikakhulukazi kaMaskandi. Mfethu summer experience umcimbi omkhulu kakhulu zantsho ukhona nangonyaka odlule lapha kuba umthandeni. Oh yes ngangikhona sizodlala ibhola. But ngesikhathi kukhona umcimbi onje angiyijwayele mina imicimbi enje. Ngesizathu esithini mina wasemakhaya mina ngathi ungavumisa ushameni. Uyabona uma uvumisa ushameni ake ngizobe ngikhona. Kodwa nakulokhu mfethu ngithe ngizoba khona ngizoba ingcenye nje mfethu. Mina-ke ngifuna ukuphinde ngikuveze lokhu. Bonke mfethu abaculi abenza kahle abasafufusa abasemazingeni aphansi mfethu mina ngiyowabo angifuni ngisho ukuthi uzuqale ungimatanise uthi ngiwasemdletsheni uthi ngiwasobhongolo noma uthi ngiwakamaphumu mina nje mfethu ngihamba nawo wonke umculi whether uMaskandi whether iStrathamiya abafowethu kimina and uma bephumelela siyabahalalisela. Udali umama wasekhaya simbonile lana kwiposter ngambona futhi ngale ngemuva mhlawumbe selingana lathola ithuba nokuthi nixoxe. Hayi mina noDali sixoxa njalo njengoba selokhu kubonakale umlenze ongekho emthethweni. Sengichazile ngiyichaze kaningi le ndaba omlenze. Le nto omlenze ngeke ngiloko ngiyiphinda ngichaza yabo ngoba igcina isiyehlisa isithunzi sobudlelwane babo nomntakwethu. Angeke ngihambe ngixolisele yonke imlenze engingayazi. Njengoba mina into engiyixolisele laphana yokuthi uma kubhebi kufike ngokungazuthi sekukhona into egwenqa engiyenzayo ngiyaxolisa. Kodwa ngeke ngilokhu manje ke sefuna ngiyihudule phansi ke manje ngihambe ngixolisa ke angiwazi umlenze. Umnikazi womlenze angimazi. Namanje uma ungathi kimi asambe siyobheka ukuthi ubani angazi ngisho igama la. Manje ngizohambe ngixolisa ngathi ngifebile ngingafebile. Manje amalobolo siyawathumela ngoFebruary. No vele amalobolo ke asohlelweni ngithe ngithi ngikhuluma naye leyo nto wathi akume kancane. Vele indaba yamalobolo ayiqondene nayo. Indaba yamalobolo iqondene nabazali bakhe. Angizili ukuzokhuluma naye ngizokhuluma nabazali ngoba vele ngiyazi ukuthi uyangithanda. Ngakubona ngathi uthi uyaGBV masithiwa ulethe amalobolo ngenkani ungavumelanga naye. Mevelathela usulobolo waqeda athi mina baba ngisamuzwa. iGBV yafika nani? How? iGBV yafika nani? Thina siyawulwazi uthando masilubona ukuthi uthando lo. Namanje njengobelwa akalwiswa yini? Ulwiswa ukuthi uyangithanda. Futhi mhla wabona abakwethu bemesangweni bethi sizocela ubuhlobo obuhle. Uyothamba ngokungaphezulu. Owami lo wana ngithi ngamshani buka.
sasikhona umisulikese kanti. Inkani yakhe ngiyayazi iyona eyenza ngimthanda. Yebo. Iy'ncwadi Khawe, sicela usithathe usibeke odabeni ley'ncwadi zakho Khawe. Mfethu udaba lencwadi eminye yemikhankaso engiphezu kwayo eyokudayisa izinto zethu singama-Afrika ngey'limu zethu singama-Afrika ngendlela yethu thina base-Afrika. Iy'ncwadi zami angibhizinisi ngazo, angifuni ukuthi ngithi inhloso yami ukudayisa kodwa phela vele ngeke uyithole mahhala yabo. But inhloso yami kakhulu eyokushiya nami i-footprint yami ethi Mavundla empilweni washiyana. Ey'ncwadini zami sikhuluma ngempilo, the social state of our people as black people, the social state of our people as Africans. Ngibuyisela intombazane endaweni yayo, ngibuyisela indodana endaweni yayo, ngibuyisela umama, ngibuyisela isociety endleleni yayo yokuphila neyindima okwakufanele ukuthi bayidlale ukuthi isociety yethu iqhubeke iya phambili. Namanje futhi ngisasho, uma kukhona ongazazi iy'ncwadi zami ulahlekelwe kakhulu. Njengamanje asesithi mhlawumbe khona umuntu obuka la interview yokuqala uyazi ukuthi unencwadi, uyazi incwadi yakho unyaka wathembiso oyifunda ekhosini, uyithola kanjani? Incwadi yethu mfethu itholakala ngokusithumelela uWhatsApp ku-079 7272 470 079 7272 470 noma ungene ku-DM yami ufake i-order lapho then sikwazi ukuthi ngoba siyikhiphile nasey'tolo lezi zabelungu ngoba sibalekela khona lokuthi imali eningi iya ey'tolo zabelungu ngokuthi nje bayishelvile incwadi. Mina ngifuna ukupruvela ingane yomuntu omnyama ukuthi kupossible ukuthi ube rich umnyama unjengami, yikho nami ngi-rich. Siyabonga kakhulu Khawe, siyabonga kakhulu mfethu. Shap. Besikhuluma naye kuMavundla esichazela kabanzi ukuthi uzizwa kanjani ekhona la kwi-summer experience. Mzama nomuthi ayilutho uyazi ukuthini uqhokama ukwazi umntana esikoleni ukuthi ena baba wethu osezulwini manqothi asengimshintsha ngathi mfana wenza ngesilungu uthi our father who art in heaven wafanele waqaba beliqhokama ukhula kakhulu ekhathini zakudala usaxolela manje ngangimkhulisa wehleze namaqala wazi waduka wathi ayasafuni manje ngaka uyabona khona i-attack la ikhiphile ephepheni wathi uxolisa kwabo bonke abantu ngathi hawu mfana usukhulile phela kahle kahle igcokama abafowethu uyalikholwa ligcokama exolisa uyalikholwa yini kanjani exolisa uyalikholwa yini cha ngiyamkholwa uthe bonke abantu axabana nabo ucela ukushwela ubhalwe ephepheni futhi igcokama abafowethu lenza into enhle ekhaya liphuzile indawo yasemdletsheni sibona iy'khulu esingazazi thina la omeya siyababona bafikile lo mfana lona okuthiwa uyigcokama abafowethu ngimaze emncane akaganwa phela manje into yokuganwa manje hayi babulalana abafazi uma usunemali ngathi mina uma efuna ukuganwa akamlethe kimi umfazi ngomhlola ngimboni umuntu wesifazane uqondile nakazile ngemali akamthandi ngoba eseduma ibuyela nini phesheya yokudiraza ifuna i-America webafana iyokhuluma-ke manje ithi can ithi bonjour bafana yikanga amakhamera manje sengidume umhlaba wonke sengidume ngaphansi komhlaba amakhamera kubeka emelika yonke kodwa bafana ningidumisile mana ngikhipha isibusisi God bless you you make me famous